What James? Uyalibona ikolekole mfowethu? Accept. Sophuma lapha. Yeah. Ikolekole leli mfowethu. Olwethu wanikephi indlela kufaka kephi la olwethu. Olwethu ikephi uzifaka nje vela akeni. Oh shit. Yes, yazi nyanyanyisa no olwethu no cheese man. Nechebe le. Uyitshebe. Kole kude Mozambique mfalula. Man South Africa. Go back. Yeah. Oh shit. What damn. Hey Bafana. Hey wena awuyacobezela olwethu ecobezela. Man South Africa. Uyacobezela mfethu. Silobuso mfowethu ecobezela ngichophe. Johannesburg ebusuku. Mfethu kuneli light mfethu uyalikholalala ayibam. Oh hayi. Buyisa. Cha mana bathi ubusela. We James. Wena James wakhona. Awukuze likwele lele ubana uZakaria ubanalo. Cheese. Wona uZakaria mfethu.